Oh, ngixhumela. Ngizokwazi ukubona ukuthi yawazi ukuthi ngisubscribe bese ngibukela i-AMM Comedy. Hawu. Kwangathi lento ayina network nje. Hayi. Indaba amaphara le. Wozuzongbona nansi inkumbulo idlala ngami isandla sami cela uzongbona you've been running through my mind baby yazi ngikhumbula wozuzongbona nansi inkumbulo idlala ngami isandla sami cela uzongbona Akubona i-AMM ayisifungiphutha namhlanje awuthi ngiphuthume usafuna uyofaka le network. Hawu. Hayibo. Habe, imhlola le. Hey. Ngizela abafana. Hey, angiyazi nje. Hayi ake ngiphume ngikujobe ngeke. Hey, umsindo semqasho nathi ke ngithola Ustherah sami. Abafana bayithathile. Lento bengikhulume nawe ngayo ukusubscribe Ustherah sami. Hayi bayithathile abafana. Ngisele ne-network. Ngazi ngithina. Lento yokusubscribe. Hey, nala imqasho ayikho into ongayitholi. Ikhulwa inkukhu ikhala zona. Nansi inkumbulo idlala ngami. Cela uzongbona. Singizongiyo. Hawu. Hey, mshana, wenze njani class? Ungibambise la, hey. Hawu. Hey, kunzima ngaphandle. Ma, hey, ngiyaphila brazo. Ku-right brazo kuwe? Hayi ngiyaphila. Sho brazo. Ya. Yazi, ngithi ngidlula ngiyabona hayi awunayo TV brazo. Kuyabheda nje. Ngihleli nayo nje i-network. Ma ngiyadayisa iyahamba ngo-120. Yafana neyami. Ya khona kuyafana nawe. Hayi adluli lapho kodwa iyahamba. Hayi subscribe la sasho. Kodwa ngiyayidinga ngoba sesubscriber. Awuphaka amancane. Hayi. Namhlanje awuyoyithengela nayo into esimnandi. Hayi. Subscribe njalo la. Hayi, ngesubscriber. Hey brazo, ungaphindi intshontshe. Hayi, okay. Lungile John.